Sizalalela sijajana. Uthini wena? Alright ke okusalayo ngiyazi vele ukuthi nje ngeke uze ungishiye. Ngisho ngawagala vanda wonke lamantombazane lawa onawo amanye abangani bami ngiyazi vele ukuthi uzogcina kumina. Nami ke ngifuna ukutshela kona namhlanje ukuthi ke mina ngakudlisa and futhi into engidlisa ngayo nje ibucayi kabi. Ngathatha nje ama period ami ngaconsisela. I think uyakhumbula isikhathi ngikwenzela iti ekseni. Yes. Ngaleso sikhathi nje osakhe sase bathroom. Yewena. Hey, Mfethu ungiyela. Ngithe siyalalela kodwa asijajani. Yes. Mfethu ngibambelani mfethu. Mfethu ungidedela mfethu. Ungavuma ukudliswa ngephedo wena. Abasicungeka mfethu ongeke. Phela bengenza nje nami ukuthi ungeka mfethu. Yehlisa umoya mfethu. Yo. Ngizofana mhlanje Siyalalela asijajani. Siyalalela asijajani. Mfethu ngibamba mfethu. Siyabingelela kubo bonke ababukeli beBlack Life TV igama lami nguSibo insizwa le phansi emkhomazo oqala ngomuntu omzimba Mshela Zibenshala ngisho ucungeni insizwe enhle ngengezo ifuzisa namhlanje ke sila ku Botanical Gardens sizobheka abantu abathi bayathandana kanti sihamba neBlack Life TV izimfihlo zomjolo. Niyazi iBlack Life TV idume ngani baleleli nababukeli sisikhipha zonke imfihlo uma kuthi khona into efihlile okanye mhlawumbe kunengonyuluko ofuna uyikhipha sele sikulekelele ukuthi kube lula ukuthi ukwazi uyikhiphe ingonyuluka. Namhlanje ke sila sivakashela abantu abathandanayo abayibiza ngama couple sizozwa kabanzi ukuthi uthando lwabo ngabe uthando lwangempela noma uthando olunezimfihlo noma uthando nje mawukuthi kumele liphele namhlanje liyaphela mawukuthi kumele sithole isisombululo namhlanje siyasithola futhi isisombululo. Ekuzomele ke wena ukwenza sure ukuthi uhleli nathi ungasuki sizikhipha zinoju ke namhlanje sihamba namhlanje sobheka abantu abathandanayo emva kwalokho sobe sesikhiqiza zonke indaba abayifihlile mabe nezimfihlo zoyizwela wena ngamadle bakho uzobona futhi nangamehla akho uSibo iBlack Life TV imfihlo zomjolo asambe siyobangena. Sonibonani. Niyaphila bafethu? Xolo uniphazamisa igama lami nguSibo ngiqhamuka ngaphansi kweBlack Life TV esenza uhlelo ke imfihlo zomjolo. Cha ningaphatheki kabi asizile ukuzolwa sizohlala sicela nje ukuthi nisiphe ithuba sihlale nani phansi uma ukuthi aninankinga nalokho ningivulela ispace part nendawo ngihlale sizoyidlalela nje ama games amanye bayawazi ko YouTube, TikTok and everywhere umdlalo khuleka ngalabo bahamba la dote equal no laba mfethu bahamba nabo balekele laba bami mfethu kunama games la ekuthiwa salalela sijajani wona ama games anje ngalawo ama games angenamba ama games angenachu so ngicela ukuthi nginifaka ama mic kuze nizokwazi ukuthi nizwakale njengoba nami ngizwakala ningathuki hayi ke mase kuvume yena wena uzothini cela nje ukuthi ngifakela silala njengamanje ke bafowethu sihleli nabantu ababili abamakhapuli ngokucabanga kwethu esizothola kubona ke kabanzi ukuthi ngabe bangamakhapuli ngempela yini khumbula ke imfihlo lezi zomjolo from iBlack Life TV with uSibo N cha sawubona mfowethu yebo manje insizwa ubani igama ngoAsanda ngoAsanda Sibongo waDubazana Sibongo wakwaDubazana ufowethu uma engachaza uhlala kuphi nendawo hlala kwaMasho section C-section emakhaya kuphi semkhomazi umkhomazi umkhaya wami wena uhlala kuphi nendawo umkhomazi khona la ngasemzinto emzinto hayi kulungile kuziyaka ngithi kusazozwakala mfowethu cha dadewethu uyaphila Yaphila njani ubani igama Nqobile kaNtobela Nqobile kaNtobela yes isibongo sakaNtobela ngiyasingistrile uNtobela ukuphi nendawo emakhaya kuphi emakhaya kusemzinto kodwa ngokuhlala ngisemlazi kusemzinto uhlala emlazi njengamanje yes
mangingabuza nje kafushane njengoba nihleli nje la ningabantu abajulayo noma ningabangani noma nisazokwazana kangcono noma Yes, Siyajola mfethu. oh niyajola Yeah. alright sisami siningi isikhathi singakanani nijolo nomfowethu Sinonyaka no 3 weeks. oh ninonyaka owodwa namasonto amathathu Yes. mhlawumbe mangingakubuza nje noma ubuzo omunye umuntu ukuthi umjolo wenu ungumjolo kanjani ngabe uphatheke kahle noma ngabe umjolo Imali noma masubuza ungaka manje. Cha. Engakusho njena. Mama. Kuyaba khona nje lokho. Wasebuza ungaka. mana-ke insizwa yami khululeka nje Awubuzi ngani ke? angithi ngiqale kumama siyenza sakhe isikhathi yehlisa umoya ya nkosazana qhubeka kafushane Okay, engakusho nje ukuthi zikhona izinsuku zobunzima futhi zikhona izinsuku zobumnandi. Yeah, siyathandana nje ku right. ngiyathandana Yeah, ku-right kodwa ke noma proud, kuzikhona nje mfethu. inkinga eziba khona nje since sazi sonke ukuthi kwe relationship ziba khona nje Ziba khona. inkinga. Yes. alright mfowethu ngoba yakushiza lento ekushisayo kade mhlawumbe ufuna ukukhuluma mfowethu ngibuze wena-ke manje ayikho into uthando engishisayo. lwenu lunjani Lu-right uthando jasibona nje usifice kahle sihlakela mnandi siyijolela futhi. Ubonile na. lugcwele ulwandle la kwena cha kuyongileke cha insizwa kithi yehlisa umoya mfowethu azizile ukuzolwa la sizoyikhulumela nje kumnandi sobona olavi davi sizoqinisekisa ukuthi uthando lusavutha amalanga abukwezinye indawo abantu basithandana ngempela Kunemidlalo sodlala igame la. siyalapho-ke manje musa ukujaha kunemidlalo-ke la sizoyidlala nkosazana Yebo. abanye bayazi ko-TikTok siyalalela asijajani nako-Facebook zonke iy'nkundla zokuxhumana sodlala nje lowo mdlalo mfowethu kulo mdlalo-ke kuyale kusize ngani-ke usiza ngani-ke lo mdlalo usiza ngokuthi uma mfowethu unemfihlo ofisa ukuyigonyuluka ukwazi ukuyigonyuluka kulesi sikhathi samanje njengoba sila ezi-Black Life TV siyezwana ngithi nkosazana Yes. isiza lapho-ke le nto ukuthi siyalalela asijajani uma kuthi khona into ofisa ukuyitshela umfowethu okade wawufisa ukumtshela yona uyamtshela njengamanje nawe mfethu uma kuthi kunento kade wafisa ukuyitshela unkosazane uyayitshela njengamanje so singaqala Yeah. alright ngicela uqale wena mfethu ngoba hayi impela ufuna ukuhamba phambili Ngizoba ngisukela mfethu. yini ofisa ukuyitshela umama siyalalela asijajani Umama. Mama. Yes. Salalela kodwa sijajana. Okay. Yabo. Ngenkathi mama sambili nawe siyodansa eGrovini. Ngiyathemba uyathi uyakhumbula. Yes. Sabuya nge-Uber ngithi ebusuku. Saqale sadropa wena. Sathi siqhubeka nendlela. Yathi i-Uber ke angisazi ukuqhubeka nendlela. Yabo. So sala la sesodropa umngane wakho. Oh. Sasala ke. So ngabona isikhathi sekulate vele yabo nama nasekhaya sebevalile kumnyama. Ngadecide ukuthi ngcono ngilale khona la kamngane wakho kodwa ayikho into esiyenzile. Walala kamngani? Yebo. Kamngani wami. Ayikho into esiyenzile. hayi siyalalela kodwa asijajani yes siyalalela nje asijajani mfowethu ukutshela iqiniso elingaphakathi enhlizweni yakhe ekujulele ezinzulwini zenhliziyo ukuthi mhlazane liphuma lana niphuma khona wasale selala kamngani wakho Hayi, ngiyezwa. Kulungileke, siyalalela kodwa asijajani. Nami ngizokutshela nje ukuthi since wena ufuna ukuthi sibe nengane mangabe ngikuvakashelile mase sengigodukile nje sengisekhaya ngiqala nje emall ngifike ngiyele emall ngedokotela ngithenge nje amaphilisi ngiwaphuze because wow mina nje nengane nje angikho ready for ingane so nje ngifuna ukwazi nje lokho ukuthi nje ingane it's not like ukuthi anginayo inzalo. Uzongitshela nje yonke lento le. Bafuna usungibamba futhi. Ungangibamba lawa. Hayi. Besingakashaya isikhathi ukuthi ngikwazi isiphele. Besingakashaya isikhathi ukuthi siyalalela asijajani siyalalela asijajani. siyalalela asijajani Yes. yehlisa umoya siyalalela asijajani mfowethu akukho ufisa ukugonyuluka njengamanje Namele ngisho futhi ukwenye. cha phela mfethu mawukuthi ayisekho imfihlo ofisa ukuyitshela umama wakho kulungile mfowethu mawukuthi usanayo imfihlo nkosazane Ngithi yabo bethi mfeni zomosha bese la sihlalela mnandi sinama. simoshi thina sizolungisa umjolo Mina kukhona vele okunye ngisazomtshela kona because wow yabona nje hayi. khuluma ndoda Yeah. Sibingane engakhali Kumele ngikhulume nami mama manje.
Yeah, you can talk. Ngakhuluma nje ngizwe ukuthi ufuna. Angithi lapho sidlala umdlalo la ukuthi Because vele siyalalela manje- sijajana. Gonyuluka mfowethu. Ilona ethuba leli. Mama. Yeah. Ngenyanga yothando uyakhumbula nithi uFebruary. Yeah. Ngomhla ka-12 sasicabena nithi Yes, ungakhulumisana. ngiyakhumbula. Mina ngathengela umngani wakho Umngani wami. Valentine. Saphinda Hhayi, futhi nomngani wami. Yo. Cha, Yo. Nomngani wami futhi. silalela kodwa sijajana uba besho njalo. Siyalalela Okay, qhubeka sijajana. ngizwe. So ngalelo sikhathi wena ungangikhulumisi mangikufonela ifoni ungayibambi. Kwayengekho nami into engayenza. Kwakumele ukuthi ngiye kuyena lo seceleni. Ngingangive Wenzeni kuyena? Hayi siyalalela sijajana. sizalalela ukuthi sijajana. Uthini wena? Alright, ke okusalayo ngiyazi vele ukuthi nje ngeke uze ungishiye. Ngisho ngawagala vanda wonke lamantombazane lawa onawo amanye abangani bami ngiyazi vele ukuthi uzogcina kumina. Nami ke ngifuna ukutshela kona namhlanje ukuthi ke mina ngakudlisa and futhi into engidlisa ngayo nje ibucayi kabi. Ngathatha nje ama period ami ngaconsisela. I think uyakhumbula isikhathi ngikwenzela iti ekseni. Yes. Ngaleso sikhathi nje osakhe sase bathroom. Yo wena. Hey, okay. Ifethu ungiyela. Ifethu ungiyela. Ngithe siyalalela kodwa asijajani. Yes. Kurafo. Ifethu ngibambelani mfethu. Ifethu ungidedela mfethu. Izofakela Ungavuma ukudliswa wena. namhlanje. Ungavuma ukudliswa ngephedo wena. Abusicungeka mfethu ungiyela. Phela bengenza nje nami ukuthi Ehlisa khona umoya. Ungiyela uzokuthanda. mfethu. Umoya. Ehlisa umoya mfethu. Yo. Ngizofa namhlanje Siyalalela sijajana. Siyalalela asijajana. Mfethu ngifungibamba mfethu. Ngifungibamba mfethu. Yo. Nawo Thinta mfushane. Yeah. Hey ke ngiyafunda kakhulu ngeke. Ngikhuluma nodwa engabe sangifaka. Cha phela bafowenu ovumile mina ngivelanga ngahlala ngenkandla. Ngivumelile ukuthi ngingene la ngaphakathi nendawo bese ugeqa amagoli mfowethu ukugonyuluke zonke imfihlo nazo. Nosizi mase gonyuluka zonke imfihlo. Nowenza iswayini into yenza kumina mfethu. Hawu uyazi nje ukuthi Vele. ngiyakuthanda. Manje Wakhetha usikhona isidingo ungidlisa. sokuthi uyibuze leyo nto Wakhetha le. ungidlisa pho. Exactly. Hawu. Kukho konke uyangidlisa Yeah. ngephedi. Yes. Bona bofuna ngidlise ngani? Hayibo. Hawu. Bafuyayizwa into ayishoyo. Manje ke nkosazane awumeke ulandise mina kabanzi ke nkosazane. Yeah. So ukholelwa kule nto ukuthi umuntu uma umthanda uyamdlisa usuke umdliselana. Mina ngumZulu phela mina. Kumele nje umuntu nje Uyahleka, ubone ukuthi Fritz, nje uyahleka. uyamthanda umdlise nje. Umfakele ngisho nephepha lawo umuthi. Agunye konke. Yes. Hayi namanga mfethu. Cha la mfowethu cha ehlisa umoya insizwa ehlisa umoya. Cha kuyazwakala abafowethu. Ngifisa sisole isombululo salento ukuthi izolungiswa kanjani. Ayikho into ezolunga, Ucabanga mfethu. dadewethu. Lo muthi ofake kubafu sangaphuma. Angiboni ukuthi usangaphuma. Imini yoza Hayi bo. mlaleli ukuthi angenza njani noma akayeke phi because ngoba kuyinto nje yami kuyinto eyigazi lami angiboni ukuthi Uyangijwayela lo. yo hayi kodwa sazofa namhlanje Ngibamba wena ngibamba wena Bamba ungiyela. Akezela. Phaqa wami zi. Bese ngicela ukuthi fine. Kwenze. Njengoba usuzwile mfethu, Black Life TV sisebenza nabantu abaningi, mhlambe singakutholela usizo nawe, ugcina Sizo lani mfethu? Ulani usizo? Njengoba nje udlisiwe mfethu, Black Life TV baningi abantu esibaziyo dadewethu. Ngifisa ukuthi uthole isombululo la. Ngoba kuyengathi kusinda kakhulu mfowethu kuwena. Ufisa senze njani bafu? Yini ufisa sikusize ngawe Black Life Ngiyamshiya TV? lo mina. awukwazi ukungishiya Hhayi, khohlwane ngiyamshiya ngalapho lo. nje ngiyagaranta Uzwile mfowethu ukuthi uyagaranta lo muntu uyafunga uyagomela ukuthi Nakho nje wena ngiyamtshela manje, nangu nje manje ngiyamtshela ngiyamshiya. sobona okusalayo Hayi ngiyamtshela ngiyamshiya manje. hayi sisazobona ntambama nje ngiyayithemba ke vele Mana-ke nake nahlukana vele phambilini waphindwa sake sahlukana wabuya njengogesi
Hayi this time Lutho. Wabuya nje njenge-network. Ubone bekhamba i-network ibhuti. Wabuya kanjalo. Hayi, ngiyachazela wena. Usayihlanyisa nje okwamanje ngoba usanani la. Kodwa nje usazobuya nje ngogesi. Sobona phela uzobona. Mfethu nawe kahle lokho ngivimba ngishayile into le. Hawu. Mawungivimba nawe mfethu akwahle nawe kahle yes. Ungeka nawe la mfethu ungeka mfethu. Hawu ungeka mfethu. Uzobuya nje ngogesi Nkosazana. Usazozibuyela njenge-network. Hawu sobona yes. Sobona. Bafo. Inkinga bafona unekani. Mina ngiyakutshela ukuthi as iBlack Life TV sikakutholela usizo. Usho ukuthi sikusize mfowethu uyafisa ukuthi sikusize. Sizolana lidinga usizo. Ngathi ngifena sixabanisa la. Ayifike sixabe saba iphuma zonke lezi indaba loba nifikanga. Njengamanje mfowethu. Udade lo usegonyulukile ukuthi wangidlisa. Indlela akudlisa ngayo uthi ngeke uzudabule. Mina ngithi mfowethu kuwena iBlack Life TV. Bebaningi abantu esebenzisana nabo. Uyalifuna yini usizo lokuthi sikusize ukhiphe lento engaphakathi? Yo angangilimazi. Ungeka mfethu. Ungeka bra wami. Ungeka. Bakithi ngizibonela. Ungeka mfethu. Khulileka usazobuya. Hayi mina ngiyasaba kodwa nawe Nkosazana. Usazoyibuyela nje. Khulileka. Hayi. Bafowethu. Ngibonile amakhaphuli esikhulume nawo namhlanje bageqa amagula umfowethu wanhlanhlatheka wabheka le uqinisiwe ke mhlawumbe kwesinye isikhathi ukuthi idliso liyahlanyisa ngoba njengamanje mfowethu ngimbuza ukuthi bafo mangathi kuthiwa siyakusiza ungavuma yena usizwa umfethu uyaphetha akafune ukusizwa yena ngento yakhe kanti Nkosazana iyasho iyaqinisekisa ukuthi iyalifaka yaze yafaka noplastiki usho ukuthi ngeke lize liphume leli dliso isisombululo ke sibe naso namhlanje uthe umfowethu akafune ukusizwa and akafuni futhi ukuhlukana naye yize sesishilo usizwe ukuthi no long imdlisile but insizwa leyikhethe ukuthi ibaleke. Black Life TV bafethu imfihlo zomtsholo siwenzileke umsebenzi wethu namhlanje kuphele ngendlela ekuphele ngayo umfowethu uhambile nedliso lakho gijima noplastic wanhlanhlatheka njengenkomo enenxeba yasala ke Nkosazane yasala sodwa mina ke Sibo namhlanje Black Life TV siqedile okwanamhlanje nisale kahle.